Awu sisukane madoda, awu ngiyabingelela ngomfoka sompisi ngithi angibingelele bakwethu ngendlela ngasezasi. Mangabe uyaqala ungena ekhasini lethu sicela ukuthi ulike, uphinde usubscribe, wenze njalo futhi ucommente. Bakwethu la Amazwi Enduduzo Asalokhe ephumile ebantwini baseMzansi Afrika ngokulahlekelwa kwiqhawe lethu urikiriki. Abantu abaningi bakwethu basakhala kakhulu enkundleni zokuxhumana, basolokhe bepostile nje njalo ngoba kubuhlungu bakwethu kuyisilonda singapholi. Kanti ke futhi iqhawe lethu lishiye ngokukhulu nje ukuzuma bakwethu. La kukhona izithombe abantu abayipostayo ezahlukene engizozidlala nje emva kwawo umsebenzi lo kanti sinawe nomfana omncane la abathi umjolisi endimeni uMaskandi, naye uye wathi ukuveza ikhono lakhe ngeqhawe lethu elishiyile abelazi kakhulu abelikhonzile. Uye wadlala nje okuncane bakwethu engizonivisa nayi ividiyo elandelayo. It's an exchange of energies, it's an exchange of love. We'll catch you guys on the other side. It's your boy Ricky Rick. If you never hear from me again, I love you. God bless you.